iJaji uMakhubele litshele uSihlalo weKhomishana ukuthi ukuvalwa thaqa kokusebenza kwezinye izinto ezweni kube nomthelela ongemuhle ekulungiseleleni ukuvela kule khomishana. There was national lockdown from 30 March where no one could do anything. And then when you resumed, Chairperson? Well, a lot of work could be done during even level 5 and level 4 lockdown using technology. uSihlalo weKhomishana uthi azinasisindo izizathu ezibekwa ubufakazi ngoba ube nesikhathi esenele sokulungiselela ukuvela kwakhe kulesi gcawu. She has had enough time to really obtain counsel who would be ready to proceed today, as I see it. Ube sesichitha isicelo sikaMakhubele sokuthi kuhlehliswe ukwethula kwakhe ubufakazi kulesi gcawu. I'm going to dismiss the application, but I will give the reasons in due course. The application is dismissed. Sekunesikhathi eside ufakazi beka izaba zokungaveli kulesi gcawu ezokwethula ubufakazi njengoba ngoNhlolanja wango2018 wehluleka kuzophendula ngezinsolo abekwezona yena namanye amalungu eBhodi baphinde benqaba ukuyophendula imibuzo eKomitini lezokuthutha eParliament. Phakathi kwezinsolo abhekene nazo kubikwa ukuthi wathi akukhokhelwe osonkontileka ababesolwa ngenkohlakalo esebenzisa amandla akhe ngendlela engafanele. uSihlalo wale khomishana ukhale kakhulu ngesikhathi sesichithwe nguMakhubele egwema ukuvela kulesi gcawu wathi le khomishana isenomsebenzi omningi okumele iwenze ngakho ke angeke ikwazi ukuchithelwa isikhathi. uMakhubele wayenguSihlalo weBhodi lesikhashana ePrasa.